ini ehlukumeza isibongo sasemachuneni noma ngabe yini iqhama ngayiphi indlela njengoba noma yini ehlukumeza abantu besinye isibongo ingabaphatha kabi so noma yini eqhamukayo engaphatha kabi isibongo sasemachuneni ingiphatha kabi or ingangiphatha kabi noma ngabe yini. So ngaloko ke mphathi wami ucabanga ukuthi mhlawumbe ungalithatha lethuba ulisebenzisa ukuthi usho ukuthi cha lokuthi ngiqinisa ikhanda ngithi immediately uminisha lokho engaminishi lokho for the sake of isibongo sabantu bakithi angihloniphise ngijike leyo mpendulo ucabanga mhlawumbe lokho? Cha angikucabanga. Hayi ngikunikele lelo thuba mphathi wami. How confident are you kuma skills and competency wakababa uGeneral uSibiya? Ngikubuza lokho ngoba in his competency report, specifically page 8 and 9, it says he failed. In his words, it was not positive. Ikhona ichashaza okulibekayo uze kube sengathi ungathi he passed, and any other person at that level you would want to say pass. That's what you would want to hear whenever such things are spoken about. Kodwa mawusuza ukuthi kwaba khona into enjalo iba khona into ethi then what happened. Kodwa ke kuya ngokuthi yayinamandla angakanani leyo nto ukumnika noma ungamnika umsebenzi nokuthi kuya ngokuthi izinto ezazikhona lapho zazi namandla kangakanani phezulu kwalokho ngoba mhlambe kwakuyi out of 10. I-confidence yakho kuyena ubaba uGeneral Sibiya ime kanjani since usuzwile ukuthi hayi azange be positive? Umuntu ongaphendula ngqo kanjalo supervisor wakhe uGeneral Masimula. Mina ngakhuluma ngeka General Masimula umuntu engisebenza naye eduze kodwa I go deputy general, so go deputy commissioner abangeni kulolu hlalo ukuthi whether or not ngina confidence ngoba aba supervisor imina aba supervisor national commission. Mhlawumbe nalombuzo engizokubuza wona ngangiphendula kodwa ngangiphendula but ngiyacela uzame. 2016 iDA no Mr Herman Mashaba they claim ukuthi ba appoint Mr Sibiya. Do you have any idea ukuthi why they concealed to the South Africans or from the South Africans ukuthi they hired a person who doesn't meet the competency requirements? Inkinga nje ukuthi esengeke ngikuzwa ngabanye abantu nanjengoba kuna le commission kodwa abantu abazi kahle abantu ababekhona ngesikhathi eqashwa ukuthi bazi kwakukhonani babhekane bathini ngalokho uma kwakukhona ibona bangakhuluma babe inkulumo yabo ibe nesiqi. Mina ngifika nje usengaphakathi uSibiya. Mhlawumbe wena if bekuwena ubuhleli lapha kulesahlalo ubungamthatha engaphasanga icompetence? Umbuzo wakho uyawubuza kuya ngokuthi vele yini ezokwenza ukuthi umuntu aqasheke noma angaqasheki. Uma kuwukuthi lokho kumele njengomgomo ukuthi kuyamphasisa noma kumphasisi ngeke ukuthi engayiphasanga ubuso uyamthatha kodwa kuyiyo futhi into emile ekutheni uyadlula noma kadlula. So ngeke ngazi ukuthi le competency test okukhulunywa ngayo yayimi kuphi ezintweni zonke ezazikhona.
mhlawumbe njengomphathi phela ngenzela ukufunda nami ngizoba uminister ngelinye ilanga. Ucabanga ukuthi kulesi sihlalo esingaka noma kulezi ayitholile sidinga ukuthi umuntu icompetence yakhe ibe nayo mhlambe ngabe 100% or ngamthatha ngo98 ungamthatha ngo20 or ngamthatha Generally, ngokwe procedure noma ngokwenqubo, umuntu mayese interviewile kusho ukuthi wayiface panel yamnikeza amamaki na yonke into nokuthi angaconsider ukuthi athathwe ilabo fanele bamthathe baye bamuse kuyi competency test kusese kuyobhekwa ama skills athize uma ke ibuya ibisihlanganiswa nokuthi kuthathwe ke isinqumo esiphelele ukuthi kwenzekani ngaye manje yikho nje ngithi angazi kahle ngoba ngangingekho ngesikhathi kwenziwa konke lokhu ukuthi yathi uma ibuye i-competency test inalokho bakufaka kusiphi isikali babona ukuthi kuyamvimba noma kuyamdlulisa base bethatha leso sinqumo kodwa ngokwenqubo nje kuqhutshwa kanjalo ukuthi after interview then competency test and then emva kwalokho ke bese yabuya ke ezoconsider ke lo qondene ukuthi uyamthatha noma kamthatha nokuthi unumber bani kulaba abanye kade beinterviewa kuyakusetshenzwa kanjalo. Mhlawumbe ukuze ngiyithole impendulo mhlonishwa angiyilungise la owakho umbuzo kuwe lo owuphendulayo uthi kwenziwa kanjani ukuze umuntu adlule emva kwe-interviews angene ku-competence bese kwenziwani owakho ke lo mbuzo oyibuze wena nawo kowami ngicela ukuyilungisa and gcina wesikhathi ungilungisela ungadli isikhathi sami ngombuzo ka-minister owami uthi if wena bokulesimo salabantu abahleli ngale ubuzomcasha yini i-competence ingaphelelanga yini uma ngabe i-competence inogcobo nani kuukuthi futhi lokho ikhona okumesangweni ukuthi uyadlula noma adlule uma kuthi akadluli ngenxa lokho so bengeke kodwa uma kuukuthi uhlelo lwabo ukuthi cha lo muntu engaphasanga kodwa ke uyathathwa kuukuthi indlela abahlele ngayo ukuthi kuqashwana kanjani lapho kusho ukuthi ungamthatha ke uma ngabe kuukuthi akubalekile ukuthi uyayiphasa noma akayiphasi i-competency test nanokuthi uma usukuhlanganisa namamaki onke oku-interviewa ubhekisisa futhi nabanye uzokwazi nokumthatha noma uzomthatha kodwa kuye kube kuhle ukuthi nje kuphaseke konke akuyona into e-straight forward ukuthi you fail i-competence then ngoba angazi noma i-competence noma i-aspect yayo or sangikhuluma nje ngikuzohlwini kancane oswini kancane mhlawumbe angazi noma ngichaze kanjani minister ubuye wena uyibuze yakhe imibuzo bese uyayiphendula ungayi kulobo uzweyimeni ngake ngaba u-exam ama learners license i-learners uyayiphasa or uyayifail uyabona ukuthi ufail kuze umuntu athi ngifeyile nga1 ngifeyile kanti it's a pass or fail so i-competence njalo i-pass ne-fail in this regard if you were sitting in that position ubuzomthatha ubengumthatha epass i-competence or efailile manje kulukhuni ukuthi ngiphendule ngendlela ofuna ngayo ngoba usubuzile wona oqeda manje mase ngiphendula mina ofuna ukungalusa cha angilungisa ngixolise mphathi wami bese ngakwazi ukuphendula ngenzela ukuthi ngithi ngiyaphendula lo ubuzwe mina ngiyaphendula nje kahle ngithi i-competence test abanye abantu baye bethi nomuntu eyifailile kodwa athathwe kuye ngokuthi i-criteria yabo lo kwenza ukuthi umuntu athathwe ukufeyila nokuphasa kuyingxenye into lokho abanye bathi ayi uyifailile i-competence kodwa yile ngxenye ye-competence test so singamthatha or ayi ufeyile le ngxenye ye-competence strong kakhulu ngeke aze athatheke or abanye bethi
ay babona ukuthi anga improve something like that. So kuye kube khona izinto akubi straight ukuthi oh fail competence then or pass competence angayiphasa futhi competence uthola ukuthi ngapha ku interview ayikhona khambanga kahle then awusamthathi ke njalo kodwa enze kahle ngale competence. So akuyona into straightforward as far as I know. Asidlule mphathi. As a minister, lapha esiphoyiseni wena obhekelele umthetho from cabinet. Are you allowed ukuphula imithetho noma kunezinto ukuthi mawuphulile imithetho sithi hayi le ngoba iphula uminister singayibeka eceleni? Cha, awuvumelekile ukuphula umthetho. Singakwazi ukwenza lokho. Okay. Ngikubuza ngoba ngifuna sibheke impendulo zakhe endaweni eziningi. Did you give uNkabinde noma chief of staff uNkabinde an unlawful or illegal instruction to record Baba Mkhwanazi on the phone? No, I gave him no instruction. I only made a suggestion to him. Uyazikhumbula uthi kuyena ngimtshelile ukuthi abomrecorda. Ngikhumbula ngithi ngathi he must consider. Esha ngaquleka ngamacingwane. Mhlambe singayibuyele emuva siyoyihlola mhlambe ngelinye ilanga. Kodwa ke wena in your words uthe umtshelile ukuthi aka record Mkhwanazi. Asiyibambeke ngale yakho ke indlela. Okay. Do you think umnikeze umbono oqondile yini ngaleyo ndlela umnikeze ngawo? Mhlambe wacabanga ukuthi ngabe ukuthi umnikeze into illegal? Cha akukho illegal ukuthi uma ngikhuluma nawe ngifisa ukuthi ngikurecord ngazathu simbe ongavumelekile ukudlulela kumuntu wesithathu ukuthi alalele nina nobabili bese ya recorda. Njengoba sibaningi la mphathi wami njengoba uyidlulisile ke le voice note ubumtshelile ukuthi ngiyakurecorda noma uzokurecorda uNkabinde ngizoyidlulisa? Hayi mina ngimrecordanga. Usho ukuthi uNkabinde uyena ophulele umthetho? Wala ngazi noma uphulile. Asibuyele emuva mphathi wami ungangishiyi. Ngiyakuthembela kakhulu kuwe ukuthi wena uphethe umthetho. Kodwa muzothi awazi noma uphulile. I-act ithini ngokurecordana? Lo mbono unikeze uNkabinde ukuthi ubomrecord uma ekhuluma nawe. Is that a lawful instruction, not also instruction? Umbono omuhle yini lo? Ukurecorda umuntu okhuluma naye wena akuyona into unlawful. Oku-unlawful ukuthi nithi nikhuluma nebabili bese bakhona umuntu on record. Njengoba uNkabinde enzile. Enze kuba Kuwena. recorda mina sikhuluma naye. Wena esikhuluma nawe la eParliament wena oze nayo. Uyithathephi? Angisezwa ke noma sikhuluma ngento eyodwa. Sikhuluma nge-recording mphathi VN voice note. It's you who brought that VN to Parliament. Therefore that means Mkhwanazi uNkabinde took it somewhere and gave it to you. Then you become number 3. Is that what you are saying? No, ngithi umthetho uphuleka uma abantu bekhuluma bese uqhamuke ekhoneni bese uyaba recorda. Mhlambe yima ongakuzwa. Kulesi sigameko esenzakele. Are you saying ubaba uNkabinde lento ayenzile ukuthi a record ubaba uMkhwanazi engamtshelanga 1 bese 2 eyithatha ke le recording eyidlulisele kuwena which makes you number 3 akenzanga into wrong according to you? Uma urecorda inkulumo oyikhuluma nomuntu ngqo njengoba ngeke ngasho ngathi akukhona intombazane engangakhuluma nayo yangirecorda ngazi yayisi ihlela yonke indawo leyo nkulumo kodwa umthetho uthi uma ngabe lo okhuluma nawe ekurecorda akuyona into yokuphula umthetho. Ngifuna ukugcina lapho nje angifuni ukwanda. Ngizodlula yabona ngalomthetho if bekuthiwa nje bekwenze bekuzokucelela iveni imbe la ngaphandle mawuphuma uyigebelela iveni ngoba
uphukile lo mthetho asingaye eceleni mphathi wami. So uyavuma ukuthi wena onikeze umbono namhlanje njengoba sewumbona that day bekuyi instruction kuNkabini ukuthi akamrecord. Cha ngaze ngimnikeze instruction. Umnikeze Ngamnikeza umbono. umbono. Wena omnikezile. Did you not under oath say that awumazi uBrown siku committee? Angaze ngisho ukuthi angimazi uBrown. Ngomhla ka5 March. Hayi angaze ngisho Wathi uyamazi? uBrown. First time ubuzwa ngoBrown. Angaze ngisho ukuthi ngiyamazi uBrown ngomhla ka5. Angaze ngisho futhi ukuthi angimazi. Ngathi akayona i-associate, in other words akayena umuntu engisondelene naye esibhema naye ugwayi. Ngaphika lokho kuphela. Ngathi mosho yintsha lempendulo nginenhlanhla yokuthola impendulo ezinje angizubhora abantu la phakathi. Cha ngithi mhlonishwa idlalile la isayilalela ithi the person that General Mkhwanazi is talking about is not my associate. Isho kanjalo. Ekuqaleni comment yami ithi the person that was on the phone, the photograph that was on the phone, I responded by saying, I don't know this person. Ngachaza ukuthi kwangena uBrown lo, it was not Brown. So mangathi angimazi ngangasho yena uBrown. Kangisho umuntu owayesesithombeni ocingweni. Okwangena uBrown. Lesithombe osinikwa ubani? Ngangisinezwa enye insizwa kuthiwa umuzi ngami. Mhla siku committee u virtual bakhombisa isithombe. Cha angithi mina ngesikhathi sikukomiti ngase ngixoxela ikomiti into eyake yenzeka kumina ngelinye ilanga ngikwe ekisendaweni ethize ngihlangana nomuntu ethi khona umuntu onje kanje ohambe ekhuluma ukuthi ngase ngithi lo muntu ubani lo muntu ngaze ngathi awungikhombise uma ungasithola isithombe bongikhombisa wase ngikhombisa ke emva kokufuna hayi ukuthi sasikhona isithombe eParliament kwangekho isithombe eParliament ngangixoxa indaba xoxela ikomiti istory soqala ngasixoxa ngase ngixoxa sesibili story somuntu wangifonela ethi kunomuntu ngapha eWitbank ohambe ethi ukoleka imali ethi umfowethu omncane ongilamayo ngase ngichaza ukuthi hayi ayikho into enjalo ngoba usahamba emhlabeni. So kwakuzitori zami nje lezo ezimbili. Kona uqinisile minister istory hayi. Uphiwe. Uyakhumbula uthi uprincipal weissue yakacwecwe usethathile ama blood test waphinde wena futhi wajika wathi no akawathathanga. Yes ngiyakhumbula. Uyakhumbula iviki elidlule usibizile wasibeka la phansi wathi wena une recording eveza ubufakazi bokuthi ubaba uMkhwanazi ukuthreatenishile. Cha ngithe kune recording engifisa ukuthi iParliament lizwe or iCommittee lizwe la khona kune recording ethize ngase ngichaza ke uma ingasenzeki leyo nto ukuthi kube kuphi la kube khona inkinga. So Ngakusasa. askes baba. Ngakusasa. So sisesokhuluma ke ngalento yale voice note. Ngizama ukuza nepattern ukuthi amahlandla amaningi minister uvamise ukuthi ngathi kuyayiphumela la kuwena uvela uphendule bese ngelinye ilanga ubuye uzoyishintsha lempendulo uphendule ubuye awuyi research yini mhlawumbe into oyibuza noma uyiphendula bese uzobona phambili. Can I raise a point of order? Cha kunjalo. Yes, Chair, with due respect to Umhlonishwa Ushongo. And I would sympathize with you, Chair, as well, because you may not fully understand Zulu. But when somebody says, kushukuthi la kuwena kuyasiphumela, what is meant is that one, you are just
talking without even thinking. So somebody is just saying something which is not a reflection of a working brain. I mean, it's like somebody, let me make another example. Maktwa, when they say kuyasiphumela, it's like somebody who can't even control themselves when they need to go to the bathroom to pee. They just release the pee along the way to the bathroom. In Zulu, it's right in that context. So I don't think it's correct for the honorable member to say to the minister, "La kuwena kuyasiphumela nje." I would like to suggest that he doesn't use that language. Thanks. Must withdraw it, in fact. I think Chair umhlonishwa ngokukhulu kuyithoba. Angibonga ukungikhuza wakho ukukhuza abantu abadala isibusiso ngesinto. Ungivimbe ngakaqeda ukukhuluma ngisathi mhlambe kayiphumela ungakayenzi research. Mhlambe le part ethi research akayizwanga. But mawukuthi izwakele kabi ngiyixolisela. But ngibuza ukuthi kuyiphumela kunga researchwanga yini. Ngiyayixolisela. You apologize. It is an apology. You heard what he said, Honorable Minister. Clearly, I have no problem with the And apology. the context that is being given is the correct context. It's a correct context. The apology is accepted, Honorable Member. Ngixolisa kubaba uNtuli kakhulu ngoba angimthukanga umhlonishwa. Honorable Ngichazile Chief, egcineni ukuthi research kuyiphumela kunga researchwanga. Honorable Apologies accepted. Honorable Shongwe is humbling himself before you. I I accept the understand ngiyazwela apology. Chair ngiya-understand. Nami I accept unconditionally. Amen. Uyakhumbula mhlonishwa sisethendeni leli ngalela lishayisa ngomoya usithembisa inamba ye call center wathi uzosibuyela nayo. Yes, ngiyakhumbula. Wayithola. Yes. Wabuya nayo wasinika lela langa lela. Inamba inkinga issue mangikhumbula kahle mhlawumbe ke ngiyakhohlwa ukuthi iyasebenza noma isebenza. Inamba ngayinikeza kwasoba ukuthi ziyasebenza yini. Now abanye babethi ayisebenzi abanye bethi ziyasebenza ngaphuma Wena wawuthini mphathi? Wawukubaphi kulaba ngathi babili? ziyasebenza. Okay. Ngaphuma ngafona yangasebenza inamba ngacheck ukuthi yini ngasebenzi kwathiwa babili abantu abasebenza kule call center kwathiwa oyedwa ubeme passage ekhuluma nocingo oyedwa ubese bathroom so bengekho umuntu okoperation ngase ngithi abayivale leyo nto ngoba ingenzela ihlazo kubantu kanti abantu bakhona babili ukunje omunye use passage ngalesikhathi kufuna ulibele ucingo omunye use bathroom ngase ngithi akube khona umuntu okhona ngaso sonke isikhathi kwenzeka kanjalo. Ngifikela umbuzo ukuthi ngibuza ukuthi inhloboni yefone le wakuyi cellphone eyodwa yini for i-country yonke? No, kwakunabantu ababili e-call center. So lo oqala kwathiwa ngesikhathi ngifona mina ngicheck ukuthi nabo abantu befona kodwa ucingo lithathwa umuntu wathi ubese passage ekhuluma ucingo lakhe omunye ubese bathroom. So uchaza ukuthi bathi kuwena yakhala le phone but azange ibanjwe. Ifoni yase call center Yakhala. yakhala. Yes, yangabanjwa ngoba akho umuntu. Ngicela ukusho mina ukuthi le phone engasebenzi mphathi azange ikhale. Wena wake wayihlola wena ngokwakho. Angithi ngiqale lapho ngayihlola yakhala yangabanjwa ngase ngifonela ke izikhulu zabo ukuthi nakhu ngifona la umuntu engalibamba ucingo kanti ama members eParliament athi kukhona inkinga la sengiyaphuma ke ngiya ngemuva kwetende ngiyafona ucingo alithathwa umuntu sengifonela ke isikhulu kwenziwa yini ucingo lungasebenzi bathi hey bazocheck isikhashana basebethi hayi omunye ubese passage omunye ese bathroom that's why belungathathwa umuntu kodwa belikhala. Angisebenzisa igama elithi tendency bengizothi umkhuba manje honorable chief wepozolimala alithathe kabi. Lona mkhuba uyawubona ukuthi umningana la kuwena entweni oyikhuluma zingahlolwanga bese ziyohlolwa ngamuva. Njengakuphi? Case ekacece wathi igazi lithathiwe.
ngase ngiyachaza Cha ukuthi mhlambe ungawuphenduli wakho umbuzo wami uthi uyawubona lo mkhuba Cha, ukuthi uba angiwuboni. mningi. Owakho uthi ngachaza na. cha Wakho ngiwubona. umbuzo lo. Owami uthi uyawubona yini ukuthi lo mkhuba mningi. Umuntu ozophendula ukuthi ngachaza ukuthi umbuzo wakho uzothi wachaza na. So asike si mhlambe silungise mphathi. Wami umbuzo uthi uyawubona lo mkhuba noma le tendency ukuthi kuwena kuyakhulumeka bese kubuya ngamuva kuyalungiswa. Cha, angiwuboni njengomkhuba kodwa ngiyabona ukuthi kuke kwenzeke kube kanjalo. Kaningana. Mhlambe konke mhlawumbe sithi konke nje kule ngiyibuze la. Kusho ukuthi usuyayiphendula manje Cha mhlawumbe. kuyabuza ngithi sithi mhlawumbe konke noma Eyami impendulo ithi kuyenzeka. ngiyabonga. Kukangakanani ukuthi kena mhla ka 31 mubhala lencwadi. Kwakunale nkinga yokuthi wawungakahleleki kahle wawungakahlelelwa kahle ukuphenduleka mhlawumbe uthola information ephelele. Wasuthatha lesinqumo ukuphuthuma kuze kungene lo immediately disband. Cha, incwadi engayibhala isemthethweni futhi isebenza ngaphakathi kumthetho sisekelo. Udaba luka immediate lukhulunyiwe ngomyalo kaSihlalo ngicabanga ukuthi silisongile kodwa uma ufuna ngiliqale phansi ngingaliqala. Cha, Ngiyasaba ungayicali mphathi wona ukhuthele ungayilanda yiyo ngayisa kude kakhulu. Kodwa angu interject mhlawumbe for the sake of isikhathi. Okay. Uma ngicela ungisiza la ngescenario. Okay. Uma umuntu ezothi start a process of disbanding iPKTT immediately. Wena makuwukuthi wena uGeneral Sibiya uhleli lapho. No angasebenzisa uGeneral Sibiya ngisebenzisa umuntu ongathi uyacabangeka. Ubaba Mkhwanazi mhlawumbe. uGeneral Mkhwanazi uthi lapho ngikunika instruction mina nguMinister Mchunu. Start a process of disbanding this PKTT team. What would you do? What does it mean to you? It means you have received. Mfakile immediately. Ngixolisa ungafaki immediately. Start a process of disbanding iPKTT immediately. What would you do? Angithi 5:20 ebusuku. Uzofunda incwadi uunderstand ukuthi nayi incwadi isho njalo kodwa ke isikhathi 5:20 awukho eoffice. Okusho ukuthi usuyifundile uyayizwa kodwa ayikho into ongayenza njengamanje. Uyenza until kube khona isikhathi ukwazi ukuyenza. Leyo nto manga kusasa kumhla ka1 ama office evaliwe kusho ukuthi akwakwazi ngoba kuvaliwe ukuyenza koze kube la khona kuba khona into ethi ingenzeka. Then umuntu mayezothi disband immediately. Ubuzo wenzani? Success or 5:30. Angithi yikho lokho engikuphendulayo ukuthi uphethe incwadi ethi immediately. Mhlamba ngiphinde mphathi wami mhlamba ngizwanga. Cha Nice. Okay. 5:20 ntambama mhla ka31 Yes. ethola incwadi ethi immediately. Bhala bese ethi immediately. Oh okay. Akho team phela phambi kwakho ukuthi thatha ucelemba uhlakaza. Kumele uye office livaliwe umhla ka31. Lisazovala futhi nangomhla ka1. Mhlawumbe uzozuya office ngomhla ka2 noma ngomhla ka3. Bese uqala ke iprocess uqala ngokuqalwa ngakho uze ngokulandelayo. That is when you are doing a process of disband, right? That's a process. Yes. Immediately. Yes. And you have started immediately. Awulindanga. Yes. Siyavumelana. Ngoba nje bekuvaliwe Yes. office. So uma uyithole 5:30 namhlanje nge31st iletter. Bese ke mhlawumbe sithi ngiyabekisa nge2 iMonday. And you are supposed to report at work. You get a letter that says disband the PKTT immediately. What would you do in that regard? Angithi ngizoqala iprocess. No. Ngangihlukanisa. Start the process of disbanding PKTT. That's a question on its own. Sidlulile kuleyo. I process ile slow. Now this one says disband
i-PKTT immediately. Doesn't that make i-PKTT ukuthi immediately after the letter, muqala nje instructor give instructions ukuthi valani kuyavalwa lento, kuyavalwa. Doesn't that give that qualification? Cha, ngeke ukwazi ukwenza kanjalo. Kufuneka ukuthi uqale ungakwazi ukwenza ngeprocess. Uqale wazisa abantu aba relevant. Nixoxe futhi ukuthi nizoqala kanjani. Qhubeke kanjalo. Yiko nje ngithi ngeke nje uvela usuke nje. Ushuthi kwase kuphuthuma ngaleyo ndlela leyo ukuthi ubungalinda ukuthi uvule emsebenzini unyaka ozayo ukuthi ubhale lencwadi ethi immediately. So yiko ngabeka umhla ka20 ngathi kufanele kube ne report ebhalwayo esho ukuthi sizokwenza kanjani and so on umhla ka20 hayi ngakusasa. Ngibuza ukuthi wawujaheni ungalinda umhla ka20 ubhange umhla ka20 ubhale lencwadi bese icala iprocess emva kamhla ka20 kwakujaheke yini yayijaheke ngaleso sikhathi leso. Akukho la okubhalwe khona ukuthi kwakujahekile kubhalwe ukuthi ngomhla ka20 akube khona preliminary report. Akukho nje igama lethi But udisband immediately ukhona. yes ukhona Kusho kodwa njalo. report kodwa report ibe mhla ka20. Okay. Umuzoza la uzosinikeza lobufakazi mhlambe noma uzosibriefa live as parliamentarian. Yes. Ukuwahlangana nobaba uSibiya nathi ukushare ama notes enzosinika wona la. Amanotsana. Mhlambe into enzosikhuluma le briefing sayilelo. Le report enisinikeza yona. Nike nahlala mhlambe nathi mase ngibuza imibuzo mina ngizophendula kanje nabakubuze lo na uphendule kanje nami ngizophendula kanje. Cha kaZisihlalo. So kuza kanjani ukuthi eSouth Africa uwena nobaba uSibiya obhale ku statement sakhe uGeneral Sibiya. Ku statement sakhe ubhale ukuthi wamnikeze kukhona isinqumo esiphume lapha ya esithi must disband immediately and he even says now yena faka now yena. But uyabuya yena uyajika futhi useshintsha immediately usefana nowakho immediately uthi hayi immediately akamini uthi valani manje umina later. So kuza kanjani ukuthi no2 ikhuluma into ecishe ukufana kanti ecaleni ubeyibhale kahle uhamba nathi ama South Africans siyafana ngenkulumo sekujika mase kufika la. Ngikwazi ukuphendula okwenziwe yimina nokuphendula umbuzo obhekiswe kumina mawusubhekisa kuSibiya nakumina ngesikhathi esisodwa kusho ukuthi phela ngizophendulela yena. Awungaphendula lokwakho ukuthi kube icoincidence ukuthi kufane noma mhlawumbe awunibona nami. Anginakho la ukaSibiya so angiboni ukuthi kufana kuphi nokwami kuphela njengamanje. Bengaze kulethe ukuthi nakho ukaSibiya nakho kwami. Ngiyahluleka mphathi ngoba uhonorable chief whip uceda ukukhothela lento engikhulumela yona la manje awukusho ukuthi awunayo lento leyo kuyena awusho ukuthi awunayo kodwa uyiphendulile. Cha uchazile uma ubumlalele kahle umhlonishwa uNtuli uthe uzongifundela izinto uzofika athi ku paragraph bani kunokuthi nokuthi ku paragraph bani wasenza kanjalo ngase ngiphendula into eqondile manje ke awenza kanje ngoba enzile. Yikho nje Ngixolisele lokho mhlawumbe ke ngikhulumela kulelo phuzu akufundele lona ngibona ukuthi angikakufundeli lona ngoba ucede ulifundile. So ingakho ngibuza ukuthi kulowo mbuzo lo obaba uSibiya athe kuye immediately means now then later changes to into ayikhulumile ke wasethi usefana nowakho ku immediately later. Do you see the similarities and do you think it's a coincidence noma benihlangene nakhuluma? angiwaboni until kuze kube khona into okhuluma ngayo la kaSibiya nengikhuluma ngakho mina. Ngicabanga ukuthi angeke kuthiwe suyeke immediately ngathi uyakulimaza impela immediately awufuni ukuvuma. Bengiya la awukulimazi mhlonishwa kodwa ngithi ngiyafakaza manje ke kufanele ngifakaze ngento mina self ngingabuye bese ngithatheka nje okushiwo umhlonishwa bese ngikwenza ubufakazi bami angikwazi ukwenza njalo. Uyawabamba yini ama caucus namalunga wasesiphoyiseni laba abaphethe? Mhlawumbe uyaba nama caucus nje umkhabule eceleni nje. Hayi kuba nemhlangano lapho hayi ama caucus Into formal. hayi kuba nemhlangano nje. Ngiba nomhlangano no National Commissioner and ngasho ukuthi ngibambe imhlangano cishe ngaphezulu kwa9
the National Commissioner one-on-one, abamba 28 or more, so ile umhlangano bakhona. Kuba nama minutes lapho kulomhlangano kuba no PA secretary into enjalo. Impela nje isikhathi esiningi kwenzeka kanjalo. Kodwa hayi mangino National Commissioner siba sobabili akubabikho umuntu othatha ama minutes Okay. masime Mfundisi. kanjalo. Uma uGeneral Sibiya ecela meeting ethi ithinta noMotlala nefamily. Sorry. Oh, icela ubaba uMkhwanazi, uGeneral Mkhwanazi, icela kweni meeting. Uma icela le meeting uthe wena uyinqabile because of ibinga qualify according to the structure mhlawumbe ovuma ngaso noma angisakhumbuli impendulo yakho kodwa ibinga lapho mhlawumbe ungangikhumbuza kancane. Angishongo ukuthi nganqaba. Ngithe ngawuthola umyalezo ngaphendula. Ngase ngiyacabangisisa ukuthi sizoyimisa kanjani le ndaba. Ngase ngiyimisa ngendlela engangibona ukuthi ngokwelami uhlangothi kuzofanele ukuthi ngiyimise ngayo, ngiqale ngayo. Ngiqale ngo National Commissioner kanye no deputy wakhe. Ngize ku deputy wakhe ngize ku Provincial Commissioner bobabili ngoba ngabona ukuthi kungeke kwaba into ubulungiso noma ekahle ukuthi ngilande umuntu ongaphandle ngobantu abala ngizomfaka emhlanganweni ngoba hayi Ubani lo muntu ngaphandle? umkhotsi. Umkhotsi. Okay. So uma sowuthatha meeting mase ngithi ke ngobuye ngixoxe ke naye uGeneral Mkhwanazi masihlangana naye noSibiye ngathi hayi sobuye sithola isikhathi sixoxe. Ngangiqonde ukuthi ngomcela nje ukuthi wandonga lo mhlangano okhuluma ngawo sesingawubamba manje kodwa ngisafuna ukuthi ke ngiwubambe nawe ke ngizwe ukuthi yini le efaka ifamily wena nefamily le efaka internal kodwa ubona ukuthi singamisa kanjani ngoba lena ayizolunga ukuthi silande uBrown Mkhotsi ngaphandle mhlambe nano chief of staff kwenzeka kanjani. Honorable Nomvalo. Yeah, no, follow-up question, Chair. The minister is saying he decided not to convene a meeting as suggested by or as requested by General Nhlanhla Mkhwanazi. So he decided to have a meeting with the National Commissioner, subsequently with the Deputy National Commissioner. Now, the question is, what were you discussing with the National Commissioner in relation to a request of General Nhlanhla Mkhwanazi? Because a reason for a meeting requested by General Nhlanhla Mkhwanazi was known by General Nhlanhla Mkhwanazi, not by the National Commissioner, not by the Deputy National Commissioner. So if I call a meeting, if I request a meeting from you, I don't even tell you an agenda of that meeting. And then you decide to convene a meeting with somebody else. What is it that exactly that you want to discuss with that person? Having not solicited a reason for my request from me as a person who requested for a meeting. I'm trying to get a logic of the approach that you decided to espouse. The meeting, I didn't say that I decided to have a meeting with General Masimula and then subsequent, as you say, with Sibiya. I decided that the approach would be I would meet General Masimula and General Sibiya together because I was aware of the challenges and so on between them. That is my decision, that one. And then I would have a meeting with General Sibiya and General Mkhwanazi, which I did. Manje General Mkhwanazi didn't say instruction that I must carry. It was a proposal that there are certain issues, let's have a meeting. I think decide to reconfigure ngalendlela engayibeka ngayo. Ngase ngithi ke so besihlanganeke mina naye bese sixoxa ukuthi
what are these other aspects? That was the logic that I came to. Can I? No, Minister. So did General Mkhwanazi make an indication of the agenda that he intended to have in that meeting? A meeting that he wanted you guys to have? Did he share an agenda with you? To say, Minister, let's meet and discuss about A, B, C, and D. Ayengekho agenda kwakumyalezo nje. So why? Because according to the explanation that you have given, there is no nexus between a request of General Nhlanhla Mkhwanazi and a meeting that you decided to convene with the National Commissioner. To discuss what with General, with General Masemola in relation to the request made by General Nhlanhla Mkhwanazi. Because you didn't know, he didn't share the agenda with you. So you didn't know the items that he intended to put on the agenda during your meeting, had you consented to his request. No, I don't think you are following the whole thing. I am saying I was aware of other matters, other challenges between the National Commissioner and the Deputy National Commissioner. Now, two, I've said the request was not an instruction that do this, do it this way. So, ngibona ngathi umhlonishwa is asking me as if you are about to say I broke the law for not carrying out what General Mkhwanazi was saying. It was a request, it was a proposal. Then I said when I met him with, on that day, Ndonga, lo mhlangano loya owukhulume ngayo sizobamba, namhlanje sizobamba lo. So, and there was nothing wrong with that. Nothing. No, Minister, I think you are not reading my mind correctly. I'm not about to accuse you of refusing to convene a meeting requested by General Nhlanhla Mkhwanazi. That's not even where I'm going. The point here that I want to solicit is, how did you anticipate what General Nhlanhla Mkhwanazi wanted you to discuss about, having not met him firstly to establish the intention or his motive for a request for a meeting? You decide without even hearing what General Nhlanhla Mkhwanazi wanted to meet you, wanted you guys to meet for. You just you ignore him and then you go to the National Commissioner. So there is actually no connection between, in my view, no connection between a meeting that you had with the National Commissioner and a request made by General Nhlanhla Mkhwanazi. Because if you knew, if maybe General Nhlanhla Mkhwanazi had put an agenda on the request to say, Minister, I want us to discuss about A, B, C, and D in specific terms, at least I will be in a better position to understand where you are coming from. But you didn't know, you don't even ask him, Uguti General, ufuna sikhulume ngani, you just go straight to the National Commissioner. And you claim before this committee that the reason why you met the National Commissioner is because you wanted to speak to him first in relation to a meeting requested by General Nhlanhla Mkhwanazi. But Minister, if you insist on the response that you have given, there's absolutely nothing I can do. Your window has expired. Thank you, Chair. Ngoba kuche sengikhanyisela ilambu, Mhlonishwa, ngizobuza nje imibuzo nje ewu-30 kuphela bese ngiyavala. Izoba u-30 nje kuphela. Owokuqala mphathi wami. Njengominister uvumelekile ukuboshwa mawenza iphutha? Bonwa. Ukuboshwa. Noma mhlamba amaphoyisa analo ilungelo lokuthi akuseshe, akubophe uma ugangile or uma ekusola ukuthi ugangile or azoseshe ekhaya. Noma wena as a minister unento